Incwadi kaJeremiya. Yes. Isahluko seshumi nesikhombisa. Incwadi kaJeremiya. Isahluko seshumi nesikhombisa. Ivesi lesishiyagalolunye. Inhliziyo iyakhohlisa kunakho konke yonakele kakhulu ubani ongayaziyo. Inhliziyo iyakhohlisa kunakho konke yonakele kakhulu ubani ongayaziyo. Mina Jehova ngihlola inhliziyo, ngilinga izibilini ukuba ngiphe ilowo njengokuhamba kwakhe, njengokuthela kwemisebenzi yakhe. Mina Jehova ngihlola inhliziyo, ngilinga izibilini ukuba ngiphe ilowo njengokuhamba kwakhe, njengokuthela kwemisebenzi yakhe. Incwadi yezikronike yokuqala. Incwadi yezikronike yokuqala. Isahluko samashumi nesishiyagalombili. Isahluko samashumi nesishiyagalombili. Ivesi lesishiyagalolunye. Ivesi lesishiyagalolunye. Wena Solomon ndodana yami, azi uThixo kayihlo, umkhonze ngenhliziyo epheleleyo nangomphefumulo ovumayo. Wena Solomon ndodana yami, yazi uNkulunkulu kayihlo, umkhonze ngenhliziyo epheleleyo nangomphefumulo ovumayo. Ngokuba uJehova uhlolisisa izinhliziyo zonke, wazi izizindlo zonke zemicabango. Uma umfuna uyakumfumana, uma umdela uyakukulahla ungunaphakade. Ushembe mayifika la, iyona into ayithunywe kuyo leyo, inhliziyo yethu. Uma ikhuluma inkosi yasePhakameni ithi wayengakhohlwa ukukhuluma ngenhliziyo yomuntu. Ithi ngesinye isikhathi safunda wake wabhala incwadi wayishiya lapha ePhakameni. Sekuzawuvalwa isikole wathi mayifika ababomnika yona le ncwadi. Uthi wathi mayifunda wathola ukuthi ikhuluma ngento eyodwa. Ikhuluma ngenhliziyo isuka ekuqaleni ize ifike lapha iphela khona. Uthi mntanami, uNkulunkulu akangisize, angondlele wena, ondle inhliziyo yakho, ingavami, ingahambi yonke indawo. Uthi uNkulunkulu akangisize, akwenze ukuba ungahambi nabafana bakulelizwe abahamba zonke izindawo, ngoba uma unjalo uyakwehluleka ukuyigcina inhliziyo yakho. Ethi ke inkosi ngempela ke abantu nje abathanda ukuhamba zonke izindawo nokubukwa nokuba njani bayahluleka ukuyigcina inhliziyo yabo. Uyangaboni, uyacabanga ukuthi kuza into enhle kanti kuza uSathane.
Sathane ke uma eza kuwe uyahloba ngokwasemhlabeni. Incwadi yamazwi ahlakaniphile. Amazwi ahlakaniphileyo. Isahluko sesine. Amazwi ahlakaniphileyo isahluko sesine. Ivesi lamashumi amabili nantathu. Ivesi lamashumi amabili nantathu. Linda inhliziyo yakho ngaphezu kokulinda konke. Linda inhliziyo yakho ngaphezu kokulinda konke, ngokuba kuyo ukhona umthombo wokuphila. Ngokuba kuyo ukhona umthombo wokuphila. Sengathi besingathi masilapha sonke ngabanye. Into yokuqala esiyenzayo kube ukubheka ukuthi inhliziyo yami ingikhipha kangakanani kulobu bungcwele engabizelwa bona. Ngoba uma sisonke siyavumelana sonke ukuthi cha ngaba sikho lapha. Kukhona ubungcwele obasiqoqa, basihlanganisa, basibiza, bazosibeka lapha phambi kwabo. Manje ke usizo lwami lunye olokuthi ngisondele kangakanani kulobo bungcwele mina. Ngoba inhliziyo yami ngiyayibona yehluleka yilokhu nalokhu. Umuntu wangalibala izinto ezingenamsebenzi nezingasho lutho nezedlulayo bese kuthi impilo yakhe umphefumulo wakhe ubuyele ngemuva.